idida abantu abaningi ivideo yocansi phakathi kwaNgizwe Mchunu ekanjalo noZimdolla woKhozi FM. Nginibingelele engiphinde namkele kuyo le channel ehamba phambili radio inkeze lami igama engumfezeko uNtuthu wakhumalo bathi la sibona amagomede mawuthi usemusha la ekhaya sicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke. Ivideo esisabalela inkundla zokuxhumana ishiye abantu bezibuza beziphikisa ngokushiwo umsakazo woKhozi FM obonakala kuye ekhuluma amagama alumelayo nenyanga yodumo nguzimiphi uZimdolla wakaBiyela lapha kwivideo eyimzuzwana lapha engama-51 lapha ukhehlelezi ubonakala sengathi uphazanyiswa ungize ngesikhathi ethula uhlelo lwakhe isintu sami. Ungizwe uzakala emngene emlonyeni lapha nathi akakaze ayocansini noZimdolla uyaqhubeka kuyo azakala etshela lo msakazi ukuthi uwazi wonke amaphutha akhe futhi uyabahlonipha umazi esemncane. Ngesikhathi ekhuluma eqeqamuka kule video ukhehlelezi ubonakala efa insini kanjalo nabangemuva kwamakhamera lapha abazwakala behleke ethinta uZimdolla akaliphendulanga ucingo lentatheli yephepha. Umlayezo we-SMS no-WhatsApp uthunyele wona kuze kwashaya isikhathi sokuthi kushicelele engayiphendulile. Ethinto lapha ukhehlelezi uziqhelelisile nevideo watshela intatheli ukuthi akayazi inhlobo ivideo uma ingekho ekhasini ku-YouTube yesintu sami akakwazi ukuphawula ngento angayazi. Uma ingekho ku-YouTube yohlela akayazi futhi kusho yena lapha nakafushane. Ukhehlelezi ube wathumela umlayezo intatheli ayitshela ukuthi inkulumo ezakala kwivideo kayihlangene nokuqoshwa kohlelo. Imizamo yokuthola lapha ungizwa iphumelelana ukuze kushaya isikhathi sokushicelela angakaze atholakala. Mhlambe ebusuyibonile le video lena kaNgizwe kuthini mhlambe ukuphawula kwakho ngokushiwo umacengwane kule video lena. Hambe lapha ku-comment section ufike usho lakho uvo malana lodaba ngaza kwethu kulolu daba enginithola lona esikhathini samanje. Ngakhohlwa ucomment nokusubscribe nokulike. Nibe nosuku lomnandi nginithandana. Igama lohlelo isintu sami hle nayo Ngizwe Mchunu namhlanje sikhuluma ngokuthi kungenzeka lokho ukuthi mina ngabhebhana noZimdolla ngabhebhana noZimdolla angikwazi umkhulu ngithu angetaba Zimdolla ngangalala nawe ngicela ukubuza Zimdolla mina ngangalala nawe ngicela utshele lezinja ezikhompothi ubusuku nemini uyawazi amaphutha akho Zimdolla nama amanye yawo uyawazi kodwa ngangalala nawe ngiyibuzela nje ngiyibuzela pendula phela pendula Zimdolla ngangalala mina ngikwazi mina uyishesha ngena Zimdolla mina Zimdolla ngikwazi mina ngisonto nawe washada kuphakame angikwazi Zimdolla mina ngalala usubuzo njalo izinja wala Zimdolla usengidakelwa mina amaphutha akho ngahlonipha kabi ngoba umuntu osifazane engimaziyo ukuthi uma weziphutha kodwa uZimdolla kanaliphutha